Kodwa-ke kuhambe kwahamba ngaba ney'nkinga kuwona lo mshado wethu. Ngaba ney'nkinga indlela esenza ngayo inkonzo yasekamereni. Akuyona indlela ejwayelekile. Ndlelani kanti le? Hayi. Kuyindlela nje baba eyihlazo. Ongeke ukwazi ukuxoxela omunye umuntu. Hawu ngixoxela yazi I can't wait ukuzwa. Akuyona indlela ejwayelekile yobulili obungafani. Le Okay. ndlela yena enza ngayo eyobulili obucishe bufane. Oh. Yebo. Udukisa umkhonda la endaweni eright uya kwenye. Uya kwenye indawo. Njengabantu abathandana ngobulili obodwa beyabesilisa. Yebo. Hawu mayibaba. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Abakashana kaMenzi yaphuza umlazanga amevane nabendlondle nophapha ekhanda ehlala nasezansi kwifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Nganza kwethu asibingelele sichaka lokho engisichaka inkosi yabaswele. Ngiyathanda ngiyathokoza ukuthi sisonke sihlangene namhlanje. Sizokhuluma once again ngeyinkinga eziphethe abantu lapha na kwezimpande zama-Afrika la sikhuluma khona ukuthi uhlushwe isithwala umuntu siza ukuthi simhluphe kwaze kwafikaphi. Mina nawe ke asingene odabeni siza ukuthi osavakashele ukhala ngani. Sawubona ma. Sawubona baba njani? Ninjani? Siyaphila. Hayi sikhona ubani ma? Igama lami nguNtombi. NgwakaMzileni. Ngokuhlala ngihlala eMlazi. Yeah. Bathe ekhaya ngisuka eMthwalume. Mthwalume. Esigodini sakwaqoloqolo. Ayi. Ngana kwethu siyazi ukuthi manisuke nifike la ikakhulukazi lolu hlelo nisuke niza nemithwalo enhlizweni nasemahlombe. Kwenze njani? Uqala eqaleni size uphuma lapha okuyinkinga yakho. Yebo, nginenkinga lana njengoba sengingachaza ukuthi igama lami nguNtombi enhle. NgwakaMzileni ngishadile. Ngishade noSibusiso. Yeah. Sibusiso lo owakaGumede Sibongo. Ekhaya la isuka khona yena usuke eMtuba. Yeah. Ukuhlangana kwethu sahlangana khona la edolobheni. Yes. LaseThekwini. Ngihambile nami ngidla kwama-restaurant akhona. ngikhiphile. Lokhoza. Nge-restaurant Hayi wena la. Nami ngahlangana nalensizwa. Yeah. Insizwa yakaGumede inhle impela. Okay. Ngithenga lapha e-restaurant yathi insizwa cha. Sisi bengicela ukukhokhela i-order lakho. Hey madoda. Hey kwangithusa na. Hey madu. Ukuthi hawu ivela lapha lensizwa. Lensizwa isavela lapha insizwa. Suka. Enomusa kangaka. Hayi suka. Inhle lensizwa. Hayi geza. Hayi liyabukeka impela. Lihle kakhulu. Hayi nami ke ngithokozele lokho. Hayi njengentombi phela hayi. Ngijabule ngivume hayi ingikhokhele mase siyaxoxa mase ke liyaphuma ke order lami ke njoba ngihlele e-restaurant. Ngihlale phansi ngithi ngisahleli phansi hayi lensizwa iphinde ibuye futhi la incokole ithi beyingathanda kakhulu ukuthi nayo enjoy. Okay. Sihlale phansi sidle nayo. Wena na? Yasithi hayi kodwa ke yena njengomuntu obusy icela ukuthi ongcono ithathe inombolo zami. Secinga ukuze sikwazi ukuthi siphinde sikwazi ukuthi sixhumane futhi. Oyengana yisandla. Yeah. Hayi ngajabula kakhulu nami ngayibona ukuthi insizwa le cha iyinsizwa ehloniphekile futhi ingithatha ngendlela nami engifisayo ukuthi thatheke ngayo. Yebo ngithokoza kakhulu. Kwabe ukuxhumana kwethu lokho wangifonela lokho esifonelana efisa ukwazi ukuthi ngubani ngiqhamukaphi kanjani. Ngami ngajabula kodwa lensizwa le isho ukuthi isathanda futhi ukuthi siphinde sihlangane. Okay. Siphinde sihlangane njengabantu esebenza i-date manje. Hayi nami ngakuthokozela kakhulu lokho. Saphinde salenza futhi usuku lwethu lokuthi siphinde sihlangane futhi. Yeah. Sakhetha enye futhi yama-restaurant sahlala phansi. Siyazibika. Okay. Ila nasoka lensizwa. Ukuzibika ke lensizwa yakaGumede. Phakathi kwayo. Uqwabe uyeyeye. Wazibika wathi cha la eMazilemini
usebona imbali. Usebona imbali. Athi-ke hhayi-ke kuhle-ke lokho ebengikufisa ukuthi nje ngoba sesabantu abadala ukuthi senze izinto zethu ngendlela eqondile ngoba sisabona abantwana. Hhayi-ke insizwa nayo iyakhuluma yasheshisa yathi cha impela iyafisa ukuthi ibone ekhaya. Ikwazi ukufinyelela ekhaya, uma ifika ekhaya, hawu nangempela introducer emndenini wami. Umndeni wami wayamukela kakhulu kodwa-ke insizwa yakhuluma yakhaphuzela yashesha ukuthi cha impela isisika imbali la phakathi kwaleli khaya. Iyacela ukuthi-ke ngosuku oluthile-ke ithumele abakhongi kuzolotsholwa ngizocelwa nami. Hayi yaphuthuma. Yebo, behle bonke-ke yabiza umndeni wayo nabafowabo nabo bonke ukuthi-ke iza ekhaya emaZelemeni. Isiyibone imbali enhle yafika-ke yalobola kwashesha nje. Kwaba yinto nje esheshayo wabona ukuthi hayi umbhemu ungasokoli lo. Umbhemu onamandla. Umbhemu oney'nto zakhe. Hhayi-ke kwaqhubeka-ke into yethu yayinhle. Nami ngisathukile ukuthi awu ngaba nenhlanhla engako ukuthi ngithole umuntu ongeke adlale ngawo esikhathini samanje. Ngoba abantu ziningi izinto abazenzayo. So hhayi-ke kwaqhubeka-ke ngaze ngashada. Uthe-ke mengishada-ke wangifunela umuzi. Omuhle lo muzi angifunele wona ungala mogudla ulwandle koBhalithu. Kwakuthusa kwakona lokho. Ukuthi hawu sengiyohlala esilungeni. Ngahamba-ke yangifunela umuzi yathi wena ngizokwakhela umuzi wakho uzohlala khona la ngakoBhalithu kodwa yena usuka le eMtuba. Kuhambe kwahamba ngabona ukuthi cha khona ungahambi kahle ehlala khona le eMtuba. Yini manje? Uthi hayi khona okungahambi kahle phakathi kwami naye ngoba mina ngunkosikazi ohlala la esilungwini. Kanti le ekhaya eMtuba kukhona amakhosikazi akhona ahlala khona. Kodwa-ke kuhambe kwahamba ngaba ney'nkinga kuwona lo mshado wethu. Ngaba ney'nkinga indlela esenza ngayo inkonzo yaseKamereni. Akuyona indlela ejwayelekile. Indlelani kanti le? Hayi. Kuyindlela nje baba eyihlazo. Ongeke ukwazi ukuxoxela umuntu. Hawu ngixoxela yaze I can't wait ukuzwa. Akuyona indlela ejwayelekile yobulili obungafani. Le ndlela yena enza ngayo eyobulili obucishe bufane. Yebo. Udukisa umkhonda la endaweni right uya kwenye indawo njengabantu abathandana ngobulili obodwa bengabesilisa. Yebo. Hawu mayibabo. Manje-ke iyona-ke lento engilethe la engiphatha kambi, engiphatha kabuhlungu. Wayenza leyo nto unkosikazi? Cha yena uthi nje mkami munganginika ngale ndlela ukuthi unginike mina ngemuva. Unganginiki ngale ndlela ejwayelekile. Yonkosikazi nendoda mkami ngiyokwenzela okukhulu. Uyangithembisa. Angithembisa izulu nomhlaba. Mase ecela lento. Athi mkami ngiyokwenzela konke okufunayo emhlabeni. Munginike nje ngale ndlela. Uyenza kangaka? Uyenza noma ika4 ngelanga. In one day? In one day. Mana-ke lo muntu awuhlali naye mayefikile nje ufikela leyo nto? Yebo angihlali naye. Uhlala le emakhaya ngoba umuntu osomabhizinisi. Okay. Uyayisebenza. Okay. Unayinkontileka. Unamakhumbi, unamabhizinisi endaweni yakubo le eMtuba. Mina nje ngunkosikazi wala eThekwini. Sekuhambe kwahamba ngabona ukuthi cha lento le ingiphatha kambi. Kodwa manje angeke ngikwazi ukubikela umndeni wakhe noma ngibikele umndeni wami ngaleli hlazo. Njengonkosikazi kumele lento ngiyigcine kumina. Kodwa manje yakulimaza ke? Hayi iyangilimaza kakhulu. Sengihlale kakhulu isikhathi eside ngibekezele. Ngithulile. Ngilimala kodwa futhi iyalimaza lento. Too much. Iyalimaza kakhulu. Ngathula ngabuka ukuthi ake ngihlale ke ngikhulume namanye amakhosikazi engiwathembayo ngoba akulula ukuthi ugumede lo njengosomabhizinisi ngivele ngimcake nje phakathi kwabantu noma ngabe umphakathi
noma ngabe umndeni wakhe. Ngathi ake ngizame ke ngikhulume namanye amakhosikazi engikwazi ukuhleba nawo ukuthi bo mama nginenkinga enginayo. Mina nginabantwana engabatholela ekhaya. Ngingakashadi ukubede. Kodwa anginabo abantwana naye. Ngenxa yalendlela enza ngayo yena. Angeke sikwazi ukuthi sithole abantwana naye. Mengabe enza ngalendlela le enza ngayo yokuthi yena mesenza inkonzo yasekamereni ufuna ukungena ngemuva. Angikwazi ukuthi ngithola abantwana nami ngikhulele njengamakhosikazi amanye. So yona ke inkinga engibhekene nayo le enkulu. Mina ngiyafisa ukuthi njoba ngishadile nami ngithola abantwana. Ukukhuphula isibongo. Yebo. Kodwa mengithi ngikhuluma naye ngalolu daba cha uvela athi yena ulungile unje mngami. Mina ngikuthanda unje. Ndoda madoda umkhaya wangiphoxa. Ngasemtuba somkhele mina lento ayenzayo. Ayike Mtuba. Hayi ngiyazi Mtuba ke inja ke. Manje wahamba waze wenze njani uzontongela udaba njengoba usuzu uthola nje ukuthi ngathi kunokuthwala phakathi. Kuhambe kwahamba ngabikela umndeni wami. Umndeni wami wathi bekesela. Noma ngabe bengubikela ngesimo sasemshadweni nesimo sasekamereni. Kodwa ngikwazanga ukubekela konke njengoba kunjalo. Ngoba phela umkhwenyane lo kumele ngimfihle umkhwenyane wami. Ngamveze ehlazweni. Hayi bekezela emshadweni hlala emshadweni wakho. Yeah. Ngoba uhleli kahle bona babona ukuthi ngihleli kahle ngoba ngakhwele eindaweni ezinhle. Nemali ekhona. Eziphakeme. Kodwa impilo engiyiphilayo ngaphakathi ihlungu ngendlela esimangaliso. Ayish. Ma. Ukuthi kanti mina ngenziwa ngalendlela nje umyeni wami mengihamba ngibheka ngifuna ngiyathola ukuthi kukhona into ayithatha. Njengoba bethi abantu uthatha lento ayinabungozi. Kukhona into wahamba wayithatha. Ukuze lento igcine ifa lakhe. Kugcineke ifa lakhe. Kugcineka amabhizinisi akhe. Kugcineke lo mcebo wakhe. Kumele athathe umfazi oyedwa okuyena ozolala naye ngalendlela. Oh wena umfazi wesithwalo. Yebo mina ngumfazi wesithwalo. Bonke abafazi bakhona banabo abantwana. Kodwa mina angilethelwanga la ekhaya ukuthi ngizokhulisa umuzi. Ngalethelwa lesi sithwalo. Ubuhle obungaka obuhlobise ngaphandle ngaphakathi igobhozi linebuhlungu nosizi. Yebo. Ngaphandle abantu babona uTamasa ubusi awuhleli kahle. Yebo. Kanti wena ngaphakathi uyabhubha. Ngiyabhubha mina ngaphakathi. Futhi umcebo wakho uyawubona ukuthi uyakhula. Eish. Selokhu ngafika ngoba uyiboost. Yebo mina engiboostayo. Kuboosteke labafazi abasemakhaya. Babe nakho konke ngami. Uyi-breadwinner. Yebo ngiyi-breadwinner yalo mndeni. Ngento ekulimazayo. Manje mina okwami uthi uzovuma ukuthi wena ngikulale ngalendlela le engajwayelekile. Ngoba mina phela ngimele isithwalo saleli khaya. Ukuze leli khaya lime lisimama ngami. Sure even ukhuluma nabanye amakhosikazi ekhuluma ngokusimama kwemizi yawo nani uvela ungazi uzothini. Ngivele ngisabe ukuthi ngichaze kuba nami ngikuleyo nkinga. Ngibhekene naleyo nkinga. Kodwa manje angikwazi ukuthi le nkinga yami ngiyikhulume. Uyineke esizweni sonke. Ngikwazi ukuyikhuluma kubantu. Yingakho namhlanje ngifike la. Ithiwani into nje? Ukuthi ke ngizonitshela ukuthi nayi inkinga. Njengoba nizola ke ngani zakwethu mase libekile udaba lakho ukuthi nakho engenelwa amanzi endlini umkhwenyana amthathe emthanda. Uyajika manje kuyabonakala cha wayemthathela uthawo wasethwala sakhe njengalokho ekhala ngokuthi yonke into enziwayo ehucansi afanele yenziwe abantu abashadile. Uyenza endaweni wrong which is ingemuva. Abengayazi ke lonto uthula amakhosikazi ekhaya asasi nale sineke eThekwini sizwa ngani Timani Paula nanizothini. Gijimani nge-comment section siza ukuthi ithiwani indaba nje sale kahle. Is the Black Life TV.